Ababukeli we-Real Nqubeko TV siphinde sikubingelele njengoba-ke izolo siyakhumbula ukuthi iqembu le-IFP lithe lamashela emkhandlwini wakaNongoma. Likhala-ke ngomhlonishwa umeya lithi linezikhalazo eziningi elifike layishiya kulo ongu-municipal manager ubaba uMnguni. Kodwa-ke sithe namhlanje kwesihambe sivakashela izindlu zomkhandlu kaNongoma siyozwa ukuthi uthini umhlonishwa umeya ukuyiphendulela emphakathini emva kwemashi yayizolo. Akwesihambe siyozwa kuyena ngaphakathi. Lena bendlovu enamandla ngikhuleke kwisilo sakithi indlulamithi yamakhosi. Ngibikele lonke umphakathi wakithi wakwaNongoma amakhosi. Ngifisa ukudlulisa nje ukuthi i-memorandum ngiyitholile izolo after behandlove ku-MM omkhandlu ilethwa-ke iqembu le-IFP ngezikhalazo beyibhalile phansi efisa ukuba ngiphendule kuzona ngazo kungapheli 14 days. Ngicabanga ukuthi-ke nje ngoba izinto ezikhona engisebenza ngaso nosuku ngizokwazi ukubaphendula. Ngiyafisa ukuthi abantu bakwaNongoma bethola ithuba nokulalela la ngizoba khona ne-media briefing la ngizokwethula khona-ke impendulo zale memorandum abangilethele yona. So impendulo nginazo ziphelele ngifisa umuntu wakwaNongoma akazoyilalelela ezokuthi zithini lezo impendulo lezo bekade bekhala ngazo bekhalaze ngazo ikakhulukazi bebekhala ngalo iqembu le-IFP. So khumbuleke ukuthi iqembu le-IFP li-opposition party besenza omunye umsebenzi walo ufanele uwenza njengeqembu le-opposition emkhandlwini wakithi wakwaNongoma. Ngiyabonga kakhulu.